udunyiswa njalo. Ekuseni igama lakho lolodwa lihle. Ekuseni ithi phambi kwakho inhliziyo yethu ijubane, uNkulunkulu ongafaniswa nawe. Ekuseni inyawo zethu ziyagijimela endaweni ephakemeyo njengoDavide. Baba wethongo lamehlo ethu siwalilela kuwe, sikhuleka ukuthi ubuso bethu bukhanyiswe njengokusho kwezwi lakho, size singangajabi egameni likaJesu, ngoba uwe osemsebenzini, uwe osemsebenzini, uwe osebenza abantu, uwe uNkulunkulu okhuluma nensimu, wathi uwe uyenzayo oyikhulisayo, oqalayo akalutho noniselayo akalutho, wathi uNkulunkulu ezulwini ukhulisa umsebenzi. Sikunikeza udumo nasekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Siyabingelela bazalwane ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyabingelela bazalwane umoya ingcwele phakathi kwethu. Baba wethu onamandla wonke, ubuthathu bakhe bukule ndawo. Ayibonge Inkosi. Uthi yena uhlala emathempelini, akasahlali nakulezi zindlu sizakhaya. Uhlala emathempelini angabantu bakhe. Hallelujah. Khulume kakhulu nabantu bakhe izolo laba hlala kubona. Ayibonge Inkosi. Ngiyabingelela ngokuzithoba okukhulu baba umfundisi uNala in the house egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyabingelela ubaba umfundisi okhona osazothulwa ngokukhethekile egameni likaJesu eyisihambeli sethu. Hallelujah. Ngiyabingelela obaba, ngiyabingelela omama, ngiyabingelela intombi insizwa abasivakashele egameni likaJesu. Bakhona abasivakashele namhlanje. Oh hallelujah, hallelujah. Cishe senze iphutha ngithi mina hayi simukelile izolo bazohamba nathi, bahambe nathi phasikeni. Ayibonge Inkosi. Hayi bahlezi befika njalo. Lithi iBhayibheli uma sibabona sibachithise kweyingelosi ngoba hlezi uNkulunkulu phakathi kwabo. Ayibonge Inkosi. Sesikufundile sakubona ukuthi uNkulunkulu ukhulumile usisara kakhulu izolo ukuthi babemuzwe hambe engadini. Ayibonge Inkosi. Samajina uNkulunkulu omkhulu wamehlo amakhulu wesambulo, kanti uNkulunkulu befika nangabantu, afika abe umuntu abephakathi kwabantu. Hallelujah. Ngizonamukela ke bazalwane ama branches ethu onke. Izolo ngenze iphutha elimangalisayo. Engithema sengihlele ekhaya ngathi kodwa ngosami ngiyolungisa ngilithinde liphutha. Umama uDokotela uXulu bephakathi kwethu. Akangabingeleleka Nkosi yami. Abambonayo baze bamtshele ukuthi osiyami.
inkosi emnikelweni. Amen. Woza philelo mhlabeleli. Umuso ngakano thando nokuthethelelwa kwesono okukhululwa Baba ngezwi lakho wena esakhe isibusiso asinezele usizi wathi moya ongcwele siyacebisa sivula iminyango ebivalweni ayisitha uNkulunkulu wethu ongcwele emsebenzini yonke abayenza siyasibebezela. Uwena wedwa ubaba wethu onobubele nasemini uNkulunkulu wethu ogcwele kazi izinto zethu kazi imikodo yethu size kuwe uNkulunkulu wethu ogcwele sihlanzekile ngenhlanzeko evela ezulwini egameni likaJesu sizozwa izwi lakho nasemini egameni likaJesu waseNazaretha. Jesu Ngibingelele kakhulu ekseni mama umfundisi Nala, members of the executive, all department leaders abakhona, ama branch onke ama leader akhona.
ngibona obaba, omama, intombi, insizwa Sunday school nabo bonke abasivakashela for the first time. Siyabahlonipha, siyababingelela. All our seniors, omakhanya, ngijabule ukumbona egameni likaJesu. Izolo sinobaba uMdunge, it was a serious blessing. Ayibonge igama lenkosi. Ngibona nosisi wakaMsane, umama uMsane kade samgcina. Siyakubingelela mama in your corner la ukhona. Ngikubonile uthi shasi. Worship team ngimkhohliwe izolo. You are doing a good job la ngemuva. Ophu Phewa abasethelayo egameni likaJesu. Amen. Njoba ngila ngaphambili bazalwane. Ngibingelele bamfundisi. Ngibingelela hayi inkonzo ayikho ekhaya la kuyabhetha. Mama mfundisi nosiyamhlonipha kakhulu ekhona phakathi kwethu egameni likaJesu. Ngivumeleni ngithule inceke kaNkulunkulu. When the AFM ithatha iroute yokuthi uma uzoba umfundisi wase AFM kufanele uye university, ayibonga igama lenkosi. We were highly fortunate ukuthi university mayivulwa isonto lakithi partnership neAmerica siba bokuqala ukuthola ama degree ayilolo hlobo, ayibonga igama lenkosi. So namhlanje sinomfundisi I respect so much sasinaye euniversity, ayibonga igama lenkosi. Umfundisi is a born Christian of God. Wa ordainwa ibandla lakithi ngo 2013. Upastorisha ibandla iHouse of Prayer for All Nation in Newcastle. Is also a director at the KZN Economic Development. Nilungisa ama CV lapho zakhala. Director at AFM KZN Economic Development. Wekade before ekumnyango kababa umakhulukhulu kaagriculture inkosi yamuthi wangeneka economic development. Ayibonga igama lenkosi. He's a pastor, he's a teacher of the word, he's also a marriage officer. Ayibonga igama likaJesu. Casimshane izandla yenkosi eseza ngaphambili. Pastor TTI Gabu. Babu Gabu khona. So inkosi ke ikhuluma ke izinto ezinye sezenzekile, ezinye ziyenzeka, ezinye sizokwenzeka. Kulo chapter 24 kukhulunywa ngeeschatological discourse, kusho ukuthi ingxoxo noma intshumayelo kaJesu ekhuluma ngezikhathi ezizayo. Uthe ngoAnno Domini 70 AD 70 years after uKristu afike emhlabeni ladilika ithempeli laseJerusalem. So uverse 2 usenzekile. Uma bethi uyawubheka ubukhazikhazi baleli thempeli uthi inkosi no hang on akuyusala itshe phezukweche la. And exactly ngo AD 70 ithempeli laseJerusalem la ayethe akuyusala itshe lenze njani ladilika. Exactly ngo 2026 siphile ikhathini la kwande khona abaprofeti bamanga. Ukhona ufike kuleli lizwe lakithi waprofeta wenza yonke into ayenzayo. Bathe masebemjaha waphuma ezweni. Kodwa kuze benamhlanje kunabantu base South Africa abaphuma la baye eMalawi bemlandela. Kuze benamhlanje sifikelwa isikhathi esinzima la kufanele khona ibandla lilazi iqiniso eliphethe. Kalelani bazalwane akulandelwa abantu okuthiwa nje abantu kulandela ifundiswa. Sithi umuntu kaNkulunkulu. Thina ngapha sithi sifuna isigebenge eseqe ezweni. Kodwa abantu ngaphakathi bathi silandela umuntu kaNkulunkulu. Akanjalo uNkulunkulu bazana akasiyo uNkulunkulu weconfusion. He's never a God. Ungona ngoba ngisho ngogama lamuntu akithi. Hallelujah. But ngisho mina ikhathi eyifikele abantwana babantu. Okufanele siqonde lithi izwi kaNkulunkulu phakathi kwezizwe zakwaIsrayeli eziyishumi kwakukhona isizwe okuthiwa Isakhari. Uthi kumayibhala uthi kubantwana bakwaIsakhari ababeqonda ikhathi bazokwenziwa uNkulunkulu. Lithi abafowabo babezwa. Engathi uNkulunkulu bengasivusela abantu phakathi kwethu abafana nabantwana bakwaIsakhari abaqonda ikhathi. Bazi ukuthi yipi lesizini esikuyo. Lithi kuyovela abaprofeti abaningi bamanga badukise abaningi.
labazalwane bayeka amaphumulo babazalwane bona bayakholwa ngempela bakholelwa egameni kaJesu but doctrinally ngokwesifundiso khona la begeje khona ngazi noma abanye babonile yini kumabona kude ukhona bathe bayeke konke bathi register bavala inkampani bahamba bayohlakula bayolima ngapha. There is nothing wrong ngokumthanda uNkulunkulu ngokumshisekela kodwa there is everything wrong ngokuphambanisa isifundiso. Ayikho indawo la inkosi ethi asiyekeni khona ukusebenza siyohlala ndawonye silimene kumele masilifundisa ibandla silifundisa isifundiso sinjengoba sinjalo ukuze likwazi ukukhetha ibandla okuyikho nokungesikho. Ngiyabathanda abazalwane ezenzweni baseBerea lithi iBhayibheli bathi masebefundisiwe bathi mabebuyele emakhaya bayoyibhekela bona imibhalo ukuthi lokho kushiwe sinagogeni kuyikho yini ngempela. Abantu abazosinda kule generation abantu abathi masebefundisiwe eThempelini babuyele emakhaya bayohlolisisa ukuthi usekhulumile umfundisi iyiyo yini leyo. Alibonga igama lenkosi kusengelinye ilanga uGambu noma esewugeja ulayini eseyigeja indlela esihamba ehlathini kodwa kutholakala ukuthi ngizifundisile ngasifundela mina. Ithi inkosi kuyovela abaprofeti abaningi bamanga bese bebadukisa abaningi. Yakuthanda uverse 12 uthi ngenxa yokwanda kobubi kuzophola uthando lwabaningi. Uverse 13 uyena engimthandayo kakhulu kodwa ukhuthazela kuze kube sekupheleni kuyena uyakusindiswa. Namhlanje besingakhuluma leyo ndaba nje ethi kodwa ukhuthazela kuze kube sekupheleni uyena uyosindiswa sithandaze siye emakhaya. Oh haleluya. Nikhona abazalwane bethi kodwa wenze njani okhuthazelayo kuze kube njani kuze kube sekupheleni. Umuntu ukhuthazela makunjani ukhuthazela makunzima. Sifikelwe yikhathi ezilikhulu. Sifikelwe yikhathi ezilikhulu. Asifeze nje izinto ezimbalwa abazalwane. Alibonga igama lenkosi. Right, uIsrael njengamanje ubheka into yokulakha kabusha ithempeli leli ladilizwa ngo-AD 70. Manje ukuzalakhe kufanele kwenziwe umkhosi othile, a certain ritual okumele yenziwe, kuhlatshwe ama-heifers iy'thole ezibomvu kuthiwa ama-red heifers. Some of this ungakuthola ko-Google but uGoogle angimthandi kakhulu ngoba ubuya geje kuye ukuthi ubani usuke commenta ukucacisa leyo ndaba but ungafunda ngama-red heifers. Now lezi ithole ezibomvu ezidinga uIsrael ukuthi enze leli siko bese kwakhiwa ithempeli leli eladilika ngo-AD 70 seyitholakele. For a very long time beyicinga emhlabeni wonke ngoba kwakufanele ibe lesi sithole sibe bomvu umzimba wonke kungabi bikho ngisho uboya obubodwa obuyenye ikhala. Whether black or white, it needed to be red, completely red. From phansi ey'nselweni kuze kuyosha every part of the heifer kwakufanele ibe red. And bajabulayo ngoba sekutholakala i-red heifer. So kuzokwenziwa lo mcimbi kwakhiwa ithempeli. Lelo mphiki Kristu ngokwesambula azofika ahlale kulo le. Azenze uNkulunkulu. Now what does it say ngokwekhalenda kaNkulunkulu? Ithi i-rebuilding ukwakhiwa kwethempeli ubikezela ukuthi ukusondela komuntu ongenamthetho umphiki Kristu sekusondele kangakanani. That is one of the things esingayibuka. Ake sibukeke ngokwe-context yase South Africa sibukele sibuye ekhaya. Last year mangilalele i-State of the Nation address uthi uMongameli at the heart of this transformation will be digital identification. At the heart enhlizweni yalolu guquko esizolenza njengezwe kuzoba khona into ekuthiwa uku-identify kwabantu digitally. Angiphethe i-ID yami. So sisuka lemuva ko-green barcoded saye emakhadini. Kuyabonakala ukuthi amakhadi bayawenza ey'khotheni la bawadayisela abantu nabo kufika kuthiwa labantu bazo zonke iy'ndawo nabangene ngokungafanele. Manje uthi uhulumeni no man izinto eziningi asiyisuse la emakhadini siyifake-ke futhi emafonini. This year uphindile futhi bayethula inkulumo yesizwe. Wathi ama-ID ama-license iy'tifiketi zo-matric nani sizokufaka kwi-system ukuze ukwazi ukusebenzisa digitally. Ngesikhathi ifeyila la ukuhlala efonini yakho uyilahla ifoni beyihack ifoni bethatha information yakho digitally. The next step ukuthi ngoba ayivumi nala ifonini asinamathisele kuweke emzimbeni wakho. So sasiveli sisohambeni oluya ekutheni izitha inamathele emzimbeni womuntu.
Yithini generation ebona, yithina babakhanya isizukulwane esibona ukufezekiswa kweyiprofeti. Uma ngabe ungakayiboni leyo nto, ngiyacela namhlanje through this sermon uvulekelwe yipage lokuthi mina nawe sisesizukulwaneni esibona ukufezeka kwani kweyiprofeti. Besho kumntwana kaNkulunkulu bathi siyazi uyakholwa, kube kanye nje, kube kanye nje, kube kanye. Ube ne-option yokuthi uyahamba nabantwana noma uthi cha ngingumHebheru wamaHebheru, ngiyamoyika uYehova. Angiyukwenza okuphambene nentando kaNkulunkulu. Umsamo wala ekhaya ngisawuthethi. Bantwana babafowethu, ngiyanihlonipha impela, ngiyafisa izinto zenu yilunge, kodwa ngicela ukunifumbathisa umkhuleko nihambe naye. Ubaba omncane akayi ukuyokwenza izinto ezizomxabanisa noNkulunkulu. Noma abe yini eniyenzayo kodwa ningamcimi umoya ongcwele nabe kwangayo uphawu. Kuthi kunezinto ezikhulunywa kahle zehle kamnandi enhliziyo nithi sekusele wena. Sekusele wena wena. Uthi uyalala ebusuku lamazwi athi sekusele wena wedwa uwezwehla kamnandi. Wezwe imili fortuna la ngaphandle izokuthatha iyokubeka eGoli, iphinde ikususe eGoli izokubuyisa ekhaya. Sekusele wena wedwa kwephokuthazela kuze kube sekupheleni. Uyosindiswa Matthew chapter 24 noma verse 13 noma ubungasakhumbulanga ukufike kwashiwo ukhumbule le ndaba ethi kepha ukhuthazela kuze kube sekupheleni kuyena oyosindiswa, kepha ukhuthazela kuze kube sekupheleni kuyena oyosindiswa, kepha ukhuthazela kuze kube sekupheleni kuyena oyosindiswa. Whoever perseveres until the end shall be saved. Such shall be saved. Okay, rebuilding of the temple in Jerusalem. Kwakhiwa kabusha kweTemple eJerusalem. Ubaba Trump velezukuphi. Kunama currencies kwamanye amazwe kakhulu eSouth Africa asefeyilile. Vela osekufana nokuthi awunamali mawuphethe imali yalelozo. Kuzofika isikhathi la kuthiwa khona ayiyeke lama currencies enavedayo. Ake nithathe le currency, ake nithathe njoba kukhona irand nje, kukhona $, kukhona inani zonke lezo imali ezinye zazo ziyophelelwa amandla, bese kungena isikhathi kuthiwa i-new world order, new world religion, single currency yomhlaba yonke into ibe universal, iphathwe ndawonye. Izinto zokuhlelela lolo hlelo sezikhona emhlabeni, it's just a matter of time. In conclusion, kusho ukuthi ukuhamba kwami nawe ukufika kwenkosi izolanda abayo usondele kakhulu. Bengicela ngobubele bukaKristu, nowafika esontweni edlala ezodlala, nowafika esontweni ngoba kuyisonto lasekhaya kukhonza abazali, nowafika esontweni ngoba ethanda ukuthi abe nendawo la izoswenka khona, nowafika esontweni ngoba ezocinga intombi, nowafika esontweni ngoba ezocinga isoka. Ake ngithi kuwe isikhathi sekulate ke manje sibona. Yabona ke njengamanje kulate ngempela ke manje. Isikhathi sokudlala isonto siphelile. Ngathi uNkulunkulu bengavusa unembeza afudumale nosepholile. Vuthisa Jesu umlilo wakho uvuthe njalo elathini. Ukuze nosepholile enze njani afudumale. Kulate ngempela ke manje. Nginikezwe leyo message nje ukuthi hamba ulitshela ibandla ukuthi ngiyeza futhi ngiza masinyane nomvuzo wami usesandleni sami. Makafudumale nosepholile. Noma esedlala endleleni sengathi bengabheka ngale message ukuthi isikhathi silate ke nje. Sekulate ngempela ukuthi singadlala esontweni. Bazalwane, we cannot play church anymore. Asisakwazi ukudlala isonto, asisakwazi ukukereka, asisakwazi ukuphotha intambo enkulu engagashuki. It is time we serve God. It is time we worship him in spirit and in truth. Isikhathi sokuthi simkhonze uNkulunkulu, simkhonze ngomoya nangeqiniso. Hallelujah. Njalo ungalali amafutha esibaneni sakhe ngeke. Njalo ungalali kunezinto ezimcimayo umoya ongcwele. Abanye indaba, abanye inhlebo, abanye amanga, abanye umjolo, abanye yikho konke ongathi ukucabanga. Abanye badlala ipolitiki yesonto, mangizokhethwa nje sengamangala ukuthi ipolitiki lesiyibona eminyango siyibona emasontweni namhlanje. Ungafuma umuntu ukuba nguyikhundla esontweni.
ngoba sekuza ama-elections abantu bayayiplace. Uma endleleni yakhe angakusuphula nekhanda njengoba kwenza amakhansela. Nasesontweni izinto ey'njalo zibonakala zinyelela zingena isinyelelo. Kanti sikuphi bazalwane? Kuye kwashaywa umfowethu ngapha e-Eastern Cape ubaba ngaze uma wayizwa into. Wase-5 impela e-Eastern Cape. Washaywa waya phansi 6 feet down. Wasalisa ugqoka ikick and bhokoza wagibela ipencil hill yakho wahambela phezulu wafaka iwivu yama-1000 ungasali. Wasalisa ugqoka itripisi yakho waxonsa. Wasalisa uxova ujeqe waxova ney'nkukhu. Wabilisa ney'nkukhu ungasali. Ungasali usale nabantu abebekwazi ukuthi umzalwane bakubona usele. Inkosi ilekelele nawe. Thandazo wami lo Nkosi ukuthi lapho inkosi ibabiza abantu Jesu ngizwe nawe. Hear my humble prayer. Ngabe siye emakhaya namhlanje kukhona izinto obona ukuthi zingenza ukuthi usale. Ngicela uhambe uyoyisebenza lezo zinto. Ngabe zisefonini yakho ngicela uhambe uyoyidelete lezo zinto. Ngabe ama-relationships angakwenza ukuthi usale mhla inkosi izobiza abayo. Ngicela uhambe uyowakhansela lawo ma-relationships. Uthi ngiyaxolisa mfowethu obe kusihlanganisile ngicela kusihlukanise manje. Ngoba kunenkosi ezayo masinyane. Uyesa abazalwane futhi kuza masinyane. Nembuso yalomhlaba esikuwo isigcwalisile obekulotshwe ngayo. Alibonga igama lenkosi. Khona abantu namhlanje sebe-open ku-active bona bakhonza usathane kunamabandla akuthiwa nje aseyamabandla kasathane. Yisikhathi esiphila kuso. Abantu they can openly worship the devil without shame. Ake ngikhulume nama-teenagers mawungcwele allow me to close. Even nalaba abaculi abadumile enibalandelayo akusibo bonke abakhonza uNkulunkulu. Abanye balaba abaculi enibakhonzayo abanye benemarumini abo babafakile babanamathisele ey'ndungeni. Abanye babo bakhonza imbuso kaSathane. Basubscribe ey'ntweni ey'fana no-Illuminati. Yes badumile, yes bacula kakhulu, yes banama-millions. Nawe uzufisa ukufana nabo uma uyi-teenager. Kodwa uNkulunkulu akasilekelele. Kuvuka ama-teenagers amesabayo uNkulunkulu. Kuvuka ama-teenagers amazisayo uNkulunkulu. Alibonga igama lenkosi. Ngabe uyi-teenager nje yomfana awulibeki ibhluko lapha phakathi nezinto uvela isikhindi sangaphansi. If uyi-teenager lwesilisa eliwumntwana kaNkulunkulu. Ake ngiphinde awulibeki ibhluko phakathi nezinga uvela isikhindi sangaphansi. Leyo nto inomoya o-dangerous kabi. Iy'boshwe ejele in the past bangabe zazitshengisa ezinye iy'boshwe ukuthi umzimba wazo ukhona bangawusebenzisa zazigqoka ngaleyo ndlela. Isiboshwe esidinga ukusetshenziswa ezinye iy'boshwe sasigqoka kanjalo. Now ngesikhathi ugqoke kanjalo ibhluko liphakathi nezinga u-attract umoya ovela embusweni wobumnyama ukuthi uqhoqhobale uzizwe nawe sewuphukelwa izandla ungazi ukuthi yiphulwa yini izandla kanti indlela ogqoka ngayo. Ngiyazi makhulunywa ngogqoka uvamise ukukhulunywa ney'ngane zethu zamantombazane but ngikhulume nezabesilisa. uNkulunkulu asiphe ukuhlakanipha kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Ngiyacela ngincike inkosi uzosikhulekela. Uma ngiqhubeka manje ngizokona. Angisho ukuthi uNkulunkulu ungiphathise lokho bazalwane. Inkosi yomusa isibusise. Ijizwi lenkosi onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya ongcwele. Sithola impande seyivula ingqondo siyakwenza ukholo uNkulunkulu ongashintsha. Ngiyafisa ke senze umkhuleko wokubonga lesi sifundiso. Akusandile kakhulu emaphasikeni ukuthi sithole sigxiliswa kangaka. Ngizwile kusukela izolo ukuthi siyaxeliswa abazalwane. Sinikezwa isinkwa sokuphila. Akudlalwa manje asigidi nje kuphela kodwa ziyafakwa impande. Ngifuna ke sibonge leli izwi sonke bazana ubonga uNkulunkulu uthi thank you for this word. Thank you Lord. Baba siyabonga. Usithandile Hamasteni. Moya ongcwele siyakholwa egameni likaJesu waseNazaretha. Uthando lakho luthenjebona
ncela uNkulunkulu besinayo this session elandelayo kube konakele mhlambe for your conscience bazalwane, for your conscience unembeza wena ungangcoli. Sakhetha nje long time ago ukuthi masizoba neinkonzo ebandleni sizoba nama guest speaker asifaki kuma poster. Amen bazalwane, asifaki kuma poster ngoba sifuna uze la ngoba uzela guest speaker. Sifuna uze la ngoba inkosi kudinga la. Mina ngiyakholwa abantu abasenkonzweni basuke bemenywe uNkulunkulu ngenxa yezimo ezihlukene. Lento yama poster yinhle nami ngiyayithanda. Mhlawumbe ngelinye ilanga soyenza kahle nikhona bazalwane. Kodwa kwamanje sisane le class nje lokuthi njoba sigcwele kangaka besizolalela umoya engcwele. Wasithola silindile. Ayibonke igama lenkosi. Ngibuye nayizolo begcwele besizolalela ubani bazalwane ngezitsha ezikhona phakathi kwethu. Hallelujah. uNkulunkulu wakhuluma ngokumangalisayo. Second session ngiyamkhona umoya engcwele kube kushubile kakhulu. Awu amen bazalwane. Ungahambi noyedwa kube kushube kakhulu zobe ngekho mina because fanele ngiyaphuma njengamanje nami njobe la umfundisi nami fanele ngibe segoli ebusuku ngiyoshumayela kwelinye ibandla ekusegoli. Flight yami u20:02 ayibona igama lenkonzo. So manje ngangiboni bakhona obabugumede ngiyakholwa yonke into izosala ihlelekile. Amen. Umfundisi ucelile ukuthi ashuthe nathi ngizocela ngikule quietness mphatho hlelo uphi. Amen. Mphatho hlelo ngiyacela kule quietness khona besasela usizanele kunesithombe kufanele sishaye bazalwane. Ngicela ukwenza isiphithiphithi nje sincane ayibona igama lenkosi lihleli kanjalo nje bazalwane. Kukhona no cameraman ngicela nisibuke. Amen. Hallelujah. Enze njani bangcwele nisibuke ninganyakazi.